obanjwe ngenethi ufika ungena bese uyalwa. Hallelujah. Ulwe. Hallelujah. Ngizothi bazalwane ekseni sifuna abantu abasha ababanjwe uJesu. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Ngicela nivulele lapha ku Isaiah 55. Hallelujah. Moya wamandla, moya weqiniso. Jesus. Siyabonga. Cela sokuthole amfundele bazalwane. Isaiah 55 uvesi 1 ungena 1 ungena ku2 bese uyangecela sisi uyongifundela u6. Hallelujah. Isaiah 55 verse 1. Wena nonke enomileyo wozani emanzini, nani elingenamali wozani nithenge, lidle wozani lithenge ngaphandle kwemali. Yebo, iwayini nobisi kungabizwa lutho. Hallelujah. Ngicela nje ungifundele nje uverse 1 ufunde noma imisho emibili bese uyama. Hallelujah. Uverse 1. Wena nonke enomileyo wozani emanzini. Hallelujah. Hallelujah. Lithi izwi yenina nonke enomileyo wozani emanzini. Hallelujah. Hallelujah. Wozani emanzini. Hallelujah. Hallelujah. Lawo manzi awafani namanzi esiwaphuza. Lawo manzi ahlukile. Ngoba uma uphuze wona ngisho nalapho uhamba khona uyabonakala. Hallelujah. Hallelujah. Lithi wozani. Hallelujah. Wozani nizophuza amanzi nawa. Hallelujah. Nani elingenamali wozani nithenge, nidle. Lithi nani elingenamali wozani. Ngoba abantu bayahlupha uma bakhulunywa ngemali. Bathi asinayo. Noma sebathi woza noma ungenamali kodwa ufuni. Hallelujah. Woza. Hallelujah. Woza mntomusha woza. Ngoba uphuze lawo manzi uyehluka. Osowaphuzile akafunwa. Hallelujah. Aphuzile bazalwane. Aphuzile. Umuphuzile. Ngisho uphuzile. Hallelujah. Hallelujah. Uhlupheka nje kanje ukuthi awufuni ukuzophuza. Woza. Noma ungenamali, woza uzophuza amahala lama. Abadinga imali. Hallelujah. Ngoba uzwa nje abantu abasha bathi kunenkonzo abanenkonzweni bathi asinamali. Kodwa imali ikhona. Hayi ukuthi imali ayikho. Hallelujah. Wozani. Wozani bantu abasha. Wozani nizophuza. Nihlaleleni wozani. Namu Jesu. Wozani niphuze bazalwane. Ngiyancela abantu abasha phuzani. Hallelujah. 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 Ngizosho abantu abasha ukuthi uma uphuzile akudingi ukuthi uzuye kumkhokheli wovumo ukuthi ngihlushwa yini na into ethile ayipheli kodwa uma uzophuza lamanzi uyayicathakela. Ngishamakhiza mina ayawa noma ngabe yisiphi isona esikuhluphayo kodwa uma uphuzile. Hallelujah. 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 Hey bantu abasha asiphuzeni. Ngoba uma uphuzile uphela inzondo,
wozani nithenge ngaphandle kwemali. Yebo iwayini nobisi kungabizwa lutho. Hallelujah. Wozani nithenge ngaphandle kwemali. Umahala kaJesu. Uyaphindela kaJesu. Hallelujah. Intombi yahlala kaJesu ithi gelekeke. Ngicela uqhubeke. Uverse 2. Niyichithelani imali kukho okungesiso isinkwa. Niyichithelani imali. Abanye bathola sebathi ngiyokhenja ngoba babangana makangodlisa ingane. Ngifuna ngodlisa. Uyichithelani imali yakho? Woza kuJesu. Namu Jesu. Namu Jesu uzokondlisa ingane zakho umuntu omusha. Yekela uma wengane zakho ayihambele ngoba kana Jesu. Wena unoJesu. Nenzuzo yenu kukho okunganelisiyo na. Jesus. Ngilaleleni nokungilalela lidle okuhle. Umphefumulo wenu ujabule ngamanoni. Hallelujah. Ngicela ungeqele sisuye lapha kuverse 6. Uverse 6. Mfuneni uJehova esenokuthola. Mfuneni uJehova. Mfuneni uJehova. Mfuneni uJehova esenokuthola. Mfuneni uJehova bantu abasha. Mfuneni uJehova. Hallelujah. Hallelujah. Sifuna abantu abasha abazofuna uJehova. Abazofuna uJehova. Ngoba abantu bangasuka babuza ukuthi bafuna ini. Abanye bathi bafuna imali. Abanye bathi bafuna umsebenzi. Abanye bathi bafuna amadoda. Abanye bathi bafuna umshado. Yeyi, funa uJehova. Sifuna abantu abasha abazoma bathi siyamfuna uJehova. Siyamfuna. Ubona sihlupheka kangaka uma kuthiwa sekuyahanjwa bathi abantu abasha benza ilento kuJehova bamfuni. Funa uJehova. Hallelujah. Hallelujah. Ngihlale kakhulu ngikhonza ngisesontweni. Kodwa uJehova angamfunanga. Ningaphuzanga. Kwakuthi uma kubiza imali yesipheko ngithi uba nabo ke sebayasiqonda. Kuthe kwavuleka. Ngathatha lo Jesu. Ukhona nda kanjena nje ukuthi awuphuza. Upheka babiza imali zezipheko anifuni ukuthi aniphuzanga. Asiphuzeni. Asiphuzeni bazalwane. Asiphuzeni. Ngizothi asiphuzeni bantu abasha. Hallelujah. Ngicela ungiqaphele sihlale phansi. Mfuneni uJehova esenokuthola. Nimbize eseseduze. Verse 7. Uverse 7. Omubi makashiye indlela yakhe. Nomuntu owenza okubi imicabango yakhe. Abuyele kuJehova. Hallelujah. Amen. Uyakwazi wena ukuba okwenzayo. Mina ngikwazi. Ngisho noma ngathiwa umfundisi noma uyini. Kodwa lokho akubo okwenzayo uyakwazi. Owenza okubi akashiye phela. Shiya umuntu omusha. Ngizosho njalo ekseni. Ngithi asishiyeni. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bazalwane.
ukuthi le ndaba yamanzi bazalwane ingithintile bazalwane kakhulu. Haleluya. Ngizocela ukuhlala phansi.